ukhuluma ngengane. Ingane yiphi? Ingane lento. Ingane kwazi ukungibela. Ngoba uyayiforsa musa. Ingibele kahle, angiyiforsi. Angiyiforsi. Sisa. If kuthiwa nje ngiyayiforsa, ngabe ngidonsile la kibo, ngilethelana. Manje angidonsanga. Futhi intwana iyona ezovusa umuntu. Futhi nangu lo muntu engikhuluma nangu. Nayi le ntombazana le. Le ntombazana le edlala ngiyangi. Oh mama ehlisa umoya. Uzobaphaphela bonke labantu mina ungangiphaphela kanjani? Ngiphaphela kanjani? Lento yenzayo uyangiphaphela manje. Sisi usawubona. Yebo, uyabona umuntu omdala ukwade kanjani? Mama woza ngithi sikhuluma naye. Ngikhulume naye. Ngifuna amadoda lengala lapha. Siyangena la. Hey. Mama, Oleni manje sibulisela lapho kuninonke emakhaya. Lami igama ningu LAVAWS pronounce lover senkumkane abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngumama lana. Umama uthi unengxako nayo, ulahlekelwe ngumntana nje umntana ngathi kwenzakala into eziningi. Uworried ucela nje ukuthi uyazi TV izongenelela ngathi mama ungawari sizofika lapho sizokunceda. Umuntu omdala njani? Siyaphila mntanami wena njani? Ngiyaphila my mother. Mama ngiyazi ukuthi besike saxoxa kancane efonini before sifike ngoba uthi sehlele khona la manje yabo. Bengicela ukuthi uzintroduce ukuthi umama ngumama bani and why usibhalele ngoba for kunama viewers abantu abasibhekelele lana ngifisa ukuthi nabo be-understand ukuthi why uyazi TV lana namhlanje. Oh mina ngingumajali umama kaSithembiso nginomntwana ona 18 years omfana ongaqedanga isikolo obaleka isikolo ubhizi nentombazana endala kunaye ngibazathe ngiyaya ngiyoyifuna lapha ngiyongifuna kuboka le ntombazana intombazana yamphika akatholakali ngizamile ukukhuluma nabazali bentombazana nabo bayangithuka bangibiza ngezinhlamba ngiyayithanda ingane yami ngifuna ukuthi iqhubeke nempilo iqhubeke nesikolo ibe nekusasa kodwa cha ayikhoni ingane yami iyehla iyenyuka ihleli nalentombazana endala kunayo angazi ukuthi isimanga kumele ngisenze njani manje ngiyanicela mntanami ngizocela usizo kwini mhlawumbe ningazama ukungisiza ningikhulumele nengane yami noma nabazali balentombazana idedele umntanami ngoba lentombazana ibhizi iyehla iyenyuka nabantu abadala yona leyo ntombazana yona le ntombazana nemoto ibhizi nabantu beyimoto iphuza utshwala yenzani ngaphi ibhizi nomntanami la kuyaphiwa mntanami ngisabela impilo yomntana wami ukuthi izithi ikusasa lakhe maselifikile athola umuntu azohlala naye olingana naye azoqhubeka manje umntana uzoqhubeka kanjani nempilo kube kukhona umuntu omdala owehlenyuka ebhizinisi ngane yami ngicela abantu abangisiza manje ngakhona sizokwenza konke okusemandleni maka lokho mama ngoba ngiyakuvuka ukuthi useyinhlungweni and ibhlungu le ndaba the way uchaza ngakhona ubaba yena ukuphi umuntu omdala manje ubaba useneminyaka emithathu selokhu baba wahamba lengane ayingilaleli Oh baba sowadlula emhlabeni. Yebo. Ngiyaxolisa umuntu omdala ngiyaxolisa ngaloko my condolences. Angiminanga ukuthi ngikuvuselela amanxeba umuntu omdala ngoba i3 years ixesha elincinci yabo. So ngiyacabanga ukuthi la umapheni asekhona. Oseka disrespecta kanje ngoba. Manje disrespecta uetha ngathi uyu baba wale ndawo. Uyoshaya umthetho akafuna ukungilalela. Manje ngiyenze njani? Yiyo kuphela ingane enginayo. Engibheke ukuthi izoba nekusasa. Enomfana. Ngibheke okuningi kuye. Ngilindele ukuthi azisebenzele. Bantu abami kubhlungu ukubona abantwana abafana behla benyuka la. Abanye bahlele emabridgeini, babhenya inzanga, babhenya inyawo. Ngiyayithanda ingane yami. Ngifuna ukuthi ibe nekusasa. My mother ngiyakuva. Okay, so ngoba ukhombo lokuthi masifika lana wakhombo wathi lapho ekoneni siya ngakuphi siya khona la. Siya ngapha mntanami. Sihlala khona lapha ya. Oh, ihlala khona lapho kunabantu abaningi. Kukhona kubo labantu abaningi abahleli lapha ya. Sizomthola yena lapha. Sizomthola. Oh, asambeni my mother. No, my mother, yo manje uyasho manje awukazi ukuyazama ukuthi uzama ukukhuluma nabanye abantu abafana nomalume obaba omncane yabona into kanjalo abangamadoda ukuthi bebuye bezokhuluma naye umfana ngoba sekuhlula wena. Ngizamile ukukhuluma nabo kodwa nabo basayingeni ngoba nabo uyabadelela ubathembisa induku ubathembisa ubashaya akunamuntu ambonayo umuntu amlalelayo namswayo ile ntombazana nalabani inobe imdlisile or imsebenzisela umuthi ma
Ngiyacabanga kanjalo ngoba ngizothi ufuna umuntu omdala enganeni yami, Hawu. ingane incane eyilandelela. Kanti kunani engalandeleli amadoda abhizi ahamba nawo. Ayesenyuka nawo. Ebesebuya futhi. Uzoba abuya nogula, abuyela nakwenganeni. Uthi mntwana yiyona ezovusa umuzi. Futhi nangu lo muntu enikhuluma nangu. Nayi le ntombazana le. Ehlisa umoya. Le ntombazana le edlala ngeke. Oh mama ehlisa umoya. Oh. Son. Oh mama ngane kanjani? Ima wo. Intelene wena awazi kumnikeza. Mama sorry. Mami la kunanto manje. Yavela izinto ngimfikile vele. Ngimfikile uzongenza. Ngisukile vele. Leyani, yami leyani. Kunabantu abaningi kanti siyaxolisa abantu abadala. Ngathi benihlalele kamnandi. Ngiyeka wena. Hayi ngeke ungiyeke wena. Ithi ngikhulume nawe. Mama, athi ima. Mama. Indoda yami. Ngikhulume naye. Uyoze ngikhuluma naye. Sisi, usawubona. Yebo. Yebo, uyabona umuntu omdala ukwade kanjani? Mama woza ngithi sikhuluma naye. Angizingeke. Ngikhulume naye. Ngicela Uyafuna amadoda lengala nawe. Ehlisa umoya ngene. Khohlakala ngapi ingane endini. Baba lo muntu engasuki la ukhona manje. Mama ima ithi ngikhulume naye cha. Ithi ngikhulume naye ngifuna ukumbuza ngithi angithi asiselanga ukuzokulwa la. Okay mama woza kuqala. Okay woza siqale sikhulume naye angithi asiselanga ukuzokulwa. Okay ngifuna ukukhuluma naye. Mama angithi mina yazi mina angithanda ukulwa ma. Okay ngicela ukukhuluma mama ngikeze. Ngicela unginikeze isikhathi ngikhulume. Ngitshelile mama ehlisa umoya mama ngifuna ukuthi umoya angithi ngizokhuluma naye mina ngifuna ukukhuluma naye. Okay sisimamele sisi unjani? Hayi ngiyaphila uyangibona nawe. Elami igama nguLavas ma from iDuyazi TV. Mama silana ngoba sinenkinga. Asiselanga uzokulwisa ngiyabona umama ukuthi umoya uphezulu uyabona into efana nale. So besicela ma ukuthi sifuna ukukhuluma nawe. Uma worried ufuna nje ingane yakhe. Hayi nginandaba naye mina indoda yami leyana ayingizoyenza ayikho into azoyenza noma kuthiwa umncane kanjani indoda yami. Indoda ma understand lento ekhulumayo. Yokuthini? Thina sikhuluma ukhuluma ngengane. Ingane yiphi? Ingane lento. Ingane kwazi ukugibela. Ingibele kahle. Ingibele kahle. Angiyifosi. Ifi kuthiwa nje ngiyayifosa. Habe ngidonsile la kibo. Ngilethelana. Manje angidonsanga. Indoda yami noma kuthiwa nje lona uyathanda akathandi. Leyana indoda yami ayikho sikhulume naye kahle. Sikhulume naye kahle. Angithi sifuna ingane yakho. Yebo ngifuna yebo asikhulume ukuthi ningisize. Intombazana idede ingane yami. Ngaphandle kanjani noma kuthiwa ngakhuluma kanjani. Okay mama kanti yini kanti wangathi une-attitude ilento ngumzali lo worried. Hayi manje umzali wami. Akusumzali wakho kodwa uphethe ingane yakhe musi. Angiyiphethanga ingane. Akusingane lo muntu lana. Akusingane lo muntu. Uphi lo muntu esikhuluma ngaye? Uphi lo mntana? Angiyazi angazi noma kuthiwa yuphi le ngane angiyazi. Angithi umuntu wakho uceda ukuthi umuntu wakho musa awumazi kanjani uthi. Awungiyekele nawe futhi. Awungiyekele. Sisi mina ungangiphapheli uzobaphaphela bonke labantu mina ungangiphaphela. Ngiphaphela kanjani? Ngikuphaphela kanjani? Lento yenzayo uyangiphaphela manje. Lo muntu enimfunayo angimazi. Ngithi uyangiphaphela manje. Hlukanani nami. Unamange ingane yami uyifihle phakathi. Ikhona ingane yami la phakathi. Uyakwazi la hlala khona. Yazi room lakhe. Asam Mr. J. Uhlala khona. Sorry bantwana sorry hey ungazodlala siyangena la hey mama Ngiyamthanda ma. Umuntu wo ningazo. Wenzani la? Ngiyamthanda. Wenzani? Ngimdala ma. Umdala for wenzani? Umdala for wenzani? Umdala, awukho mdala. Umuntu mina. Bwana sisi ufuna ngikuphelele wena. Ngazosithola please. Ma ukhuluma naye lentwana ithi ngikhulume naye wena sana yini ungazosijwayela wena
Mamela la mfana ngikhuluma nawe mina. Yabona ngikhuluma nawe njengendoda, angithi uyindoda wena. Ya ngiyindoda. Manje ngidala. So ubona ngathi uyindoda, ungazosigolozela. Usho kubani? Angeke wena. Uzokuphakamise kubeke phansi lomuntu ongazobheka. Yima ngikhulume naye le ntwana, ngifuna ikhulume naye ingahambi. Yazi yeke ngeke ngikhathaze. Ngifuna uqoshe lo sisi njengabo ngirasela la. Angixoshe. Kanjalo, ungakhulumi naye kanjalo. Ngikulayita mina ungangiphapheli. Ngiyokulayita mina ungangiphapheli mfana kithi. Usuzibona ngathi usuyindoda wena. Umuntu wami lo ngiyindoda vele. Indoda umuntu wami lo. Uma worried ngawe kwedini. Worried ngimdala ma. Ngimdala so umdala ukuthi so uhamba ugibelana nezigogwane wena. Ya ngiyithathela inqomo zami ngimdala ma. Ngimdala. Umdala futhi ugibelana nezigogwane. Ngimdala ngiyamthanda. Yini urazini ngothando. Wazini ngothando. Ngimthanda njalo ma. Yini oyithanda? Ya ngithanda yena. Yini oyithanda? Yonke into ngaye. Ngitshele iwani. Yonke into. Akhuphele uyangirasela wena sisi. Uyangirasela wena sisi. Ungazodlala wena. Yena sana ngikhuluma nawe wena. Uthi thandani ngale sisi. Everything. Like what? Into ngaye. Ubaba ucabanga ukuthi proud. Ubaba semathuneni ucabanga ukuthi proud ngale msangano wenza. Ya uproud uyazi indoda. Wazini ngobudoda? Uyindoda wena. Ya ngiyindoda. Uyindoda mama ima ngikhulume naye. Amnyeke lo engazosirasela wena sisi. Umsuse la lo sisi. Awayi ufuna ukuhamba. Wenzani? Uthi ngikhulume naye le ntwana. Wenzani? Kwethini wenza hey ungazongiphaphela mina. Ungazongiphaphela sozibona ngathi indoda. Ya ngiyindoda. Kathathi sikhuluma endlini le nto uthathe le ntwana. Thatha le ntwana. Sixoxa endlini thatha le ntwana. Samba naye le ntwana. Thatha le ntwana. Samba naye. Thatha le ntwana uhambe naye. Thatha le ntwana. Samba. Faka le ntwana thatha. Ungazodlala. Thatha le ntwana. Hey thatha. Thatha le ntwana. Samba nawe wena kwethini ungazophetha. Ungazophapha wathi wena. Ho. Kazini lo sisi twela sokushiya engangeni lapha. Ho. Yini lo kazi into esiyenzayo sisi senza ukulungisa la. Siyenza ukulungisa. Ngifuna ukudlula mina wena. Mamela la sisi ungazongiphaphela mina. Angikufuni mina. Ungazongiphaphela angikufuni mina. Ubhiza umunca igazi lengane la. Kulungile. Haw. Okay guys into siyamthatha vele ngumfana omncane lo. Siyomfundisa idiscipline ngale phambili. Sisi ngicela uphume kum. Nje. Angiyeke phansi wena. Ngizokulayita ungangiphapheli. Haw. Guys niyabona siyafika ngiyokulayita sisi awungeke ucabanga wenzani nani? Ucabanga ungilanda mhlawumbe? Mfethu ngicela ugade le ntwana izophuma emotweni lapha. Ngicela uhambe uyayigada. Make sure ukuthi ayibaleki. Kazi into engizoyenza njengamanje sihamba naye lo mfana sokhuluma naye le phambili. Sisi angeke sokhuluma naye phambili lo mfana ngeke buye. Haw so make sure ukuthi mayingabe kumele simgodusele emakhaya somgodusele emakhaya. Wena uyeke lento leyo yenzayo. Mangabe unenkinga wena mbukele efana nalena ungalibali ukuthi usibhalele on duyazitv.co.za. Manje ubuvenda singena phi ebuvendeni bakho? Haw mangabe unenkinga wena mbukele ungalibali ukuthi usibhalele on duyazitv.co.za. Ungalibali ukuthi ufollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook. We are Diyazi TV. Mangabe unenkinga usibhalele usicalele ukuthi kuphi. Thina singabomabiza sebele la usibiza khona simeka sure ukuthi siyafika. I love you guys and I'll see you on the next episode. Teso. Hey, sunbet. Mama. Uyamazi lo. Sunbet. Mama nekala sunbet. Hey. Uzisaphi Ngibona bhuti ngihlukumezile lo. Uyambona nginjani la? Uzabona Sky sibona uzosibuyisela wangilimaza lo muntu uzosibuyisela Sky lo muntu wangilimaza lo futhi ngihlukumezile lo uyambona nginjani la lona wathatha umama lo bahamba nomama ambona wazaphuma isandla so ubufebe bakhe ifebe ufisifebe lesi into none kwenza uqoya amabhaye emini kanje angithi abanginakekeli abanandaba nami angithi bayanyekela ngithi okay wait moleni mani Ngwani ngani? Mamela. Putwami. Mamela. Mamela mate. Mamela la soglaita wena ungasiphapheli yes. Soglaita no thathe lento ifake emotweni prefect. Mamela soglaita thina ungalimi usiphapheli. Ovule lento. Soglaita ungalimi usiphapheli.
Basifesihle kwenzakala. Wazala ngawuva wena. Ufunani la? Wanrata yini? Owrata. Yeah. Wazi luthando ngentaneni na 14. Wa vula ka mi rata leni wanrata. Akiteleni. Why usuzomkhipita la kwakho? Yeah. Wena sambisa wena kutobiza. Mina la. Vale. Hey wena. Ubaba yini unobangela mhlambe awuna idea ukuthi ezefike kulesimo osona manje ukuthi kwenzakalani mhlambe. No, the last time I checked, ubaba ubelele, ube right yena ubelele. Mangala nje mina mangibhizi ngenza ama-house chores mangala. Okay. Ubaba ke right yangibuza ukuthi mntana mangikho right. Ubaba khona into eyamvakashela ebusuku. Ke umama omkhulu ogogo nacena hlangana naye. Asihlanganeni uma lungisa. Kodwa ngeke ngize ngimlungiselelana kuzomela siye endumbini yami. Endumela. Yebo kuzomela siye khona kodwa angithi niyazi bangani zami ukuthi indumbini akungena amakhamera. Hawu gogo kodwa angithi manje Ngizofuna ingubo zakhe ayezigqokile ngalelo langa lobusuku lokho. uyasikhumbula lezo ngo. Oh okay. Yeah, ngizofuna zona bese uyangiphathela namakhandlela amhlophe. Awu2. Okay. Ay blue awu2. Okay. Ala kunzima. Ngisacela ninginikeze amanzi before ngiqale yonke into ninginikeze amanzi nesitsha. Oh seyakhuluma ubaba manje. Wakusebenza. Yeah, ilongisebenza mase ngiyaphuma nje izinto emzimbeni njengokulela lana. So into ziyaluma. Ziyangiluma ngilali bafu. Usizo leni lifunayo. Kodwa ungaba happy ngane yakho wena izalayo mase isimba kanje. If o tsamaya mo a tsela batho dilo tsa bone ba o toba so. Cause o tsamaya wa tseba so se nkeditse. Gore le tsere tšhelete ya ka batho ba nyaka tšhelete ya bone ya society ma tseba gore ba editse. Ya tseba. Ai 8000. Angifuni Mali tšhelete ya ka. malini? Tšhelete ya ka e kae? Mali kanti? Mr. D. E kae tšhelete ya ka? Ke nyaka tšhelete ya ka. Mr. D. Ke nyaka tšhelete ya ka. O ka senga o thusang ka sone. 8000 ya ka e kae? 8000 kavela Mr. D awami. 8000 ya ka e kae? Ithi yazi I'm sure usifundile isifundo wena manje. O ithutile something but ha ke la thuseng ka mothusang ka yona. Mina Ka buile ha le sisi wa he ke ba ngicela wenzele mina ke mama ngoba mfowethu. So mina tšhelete ya ka ke no etsa ka. Okay ke tlo patala. Tšhelete ya ka ke no etsa ka. Ke tlo patala. As long as ufana uma unga reverse nje le. Ngicela reverse le nto ngizokuphatala le mali ngicela mama. Ha o etsagala hore ke reverse. Ke funa hore a ithute something. Obalela. Akho. Nonke yabaleka. Hey, uhamba lo muntu. Ubaleka uyaphi kanti? Manje ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubalekani? Ubalekani? Ngiyambona ke bhuti wami ukuthi Lapho ugogo oyi1 oseduze ne. Sibone ukuthi ngeke sithole uncedo for umama. Mfethu awubheke lapho sicela sibayeke behambe kakuhle before ngivale le show. Engabaleki, umgadi engabaleki. Yo, buka uhamba ngeenyawo. Ngiyaxolisa sorry but I'm sorry. Yo. Guys, kodwa yini yena lena? Afethi inguli yahlupha isana yabo. Uyenzanga? Udulate ngo. Phaso. Ngothina sifuna ukukutholela ugobelo omusho ozokuncedisa. Okay. Ngipha. Ngiyalebo. Alright, ungangathi uyavula. Uyamazi mali indodakazi yakho sayikhumbula ukuthi ubani? Awumazi ukuthi awuyazi ukuthi indodakazi yakho le. Awuyazi? Singihambile kudala. Uhambile kudala. No, sizokunceda pretend. Ngoleni futhi. Ngithi you understand ukuthi umuntu wesifazane uma ufuna ukulala naye engafuni ukulala nawe ibizwa ngerap leyo. Yakikwile. So why wena uyenza? Eish. Le mpeso yakho yiyo le ekwenza uqhanyelwe uvukele ungasakwazi nokuzibamba. Hey, hayi asiwona akuberekisi mburi. So yini ke ekwenza ukuthi wena ufuna sex every day? Wa rata ho ngobela la ke sa batle. How? So ka ntse di sebedisang. Okay, it's fine webhuti. Okay, ngiyayibona leyo muthi. Ngiyayibona umuntu wakho lo ungabamba wakho vele ungayiphiki into ekhona. Bhuti wami izwa icase imamela. Bamba lo muntu. Ehlisa umoya. Uyabona yini uhappy nosisi wakho manje kanje. Akahambe la. Uhappy ngalamanyala. Excuse ngiyaxolisa. Ngokule room le. Yeah, ambol isikhe ukubisele room siyayivula njengamanje sithatha yonke le yabishela ngaphakathi. No, uyathamaya vele sikuphi
wena ucacura. Sikuphi? Ke tlo romela mahaeng Isikhiya wena. Wanyela wena. la thina besingekho siceda ukubuya manje. Oh beniye. Awuvule lapho uqoqa. Awuvule uyahamba wena. Uyahamba namhlanje. Uyavula lapho. Ke botsana ka montlong mo paka ke go botsa ba. Yini mina? Esther. Hayi uyaphetha wena. Yini lento yenzayo? Yini lento yenzayo? Ngithe thathani izinto zenu niqoqe nihambe la. Asto khathatsa mane monna wena. Hey la sadam. Jesus. Hayi ayiphinde. Hawe. Hayi. Zokabani. Zokabani. Samani. Baba, yela. Yela. Nsiyamo ulifai. Man, thatha bawukinga kwena. Thatha bawukinga. Ngitsela lalela, mamela. Akumameli. Ngitse mamela. Akumameli. King thatha bawo. Akumameli. Eh? Akumameli. Hayi man. Akumameli. Ukayi mbo.